likaJesu kodwa isandla sikaNkulunkulu safika sazonginyula ula ekododakeni engangikulo. Haleluya. Ngiyamdumisa nje uJesu ekseni ukuthi ngaba ngikho kule ndawo. Haleluya. Ngila ngenxa yomusa wakhe. Haleluya. Kuyisimanga nje konke empilweni yami bazalwane, nokufika kwami la ekhaya kuyisimanga. Engithi mangixoxa abanye abantu bangakholwa ukuthi ngempela iyenzeka into efana naleyo. Haleluya. Ngizothanda nje bazalwane before siqhubeka nohlelo ngithi ukunisherela nje kancane egameni likaJesu ukuze sikwazi ukuqondana kangcono egameni likaJesu. Haleluya. Ngiyamthanda ke uJesu ekseni bazalwane, njengoba ngisho ukuthi nami ngangiyisoni, nginguye umntwana ongalaleli. Haleluya. Kodwa wafika uJesu kweyami impilo wazongenzela umusa. Haleluya. Ufika uJesu empilweni yami ngikwenze konke, ngiqoma ngingashadile ngilalwa. Haleluya. Ngebhadi ke bazalwane ngase ngithole nje ngisho isifo sengculaza. Haleluya. Mangime phambi kwenu ngiwufakazi. Haleluya. Ukuthi amahubo 103 mayethi unguNkulunkulu ophilisa zonke izifo zethu, unguNkulunkulu othethelela zonke izifo izono zethu. Haleluya. Ngiyibo ubufakazi. Haleluya. Nalapho akukho ukuthene ngakwenza. Haleluya. Kodwa ngokukholwa okwakukimi bazalwane egameni likaJesu uNkulunkulu wangenzela umusa ngaphiliswa. Haleluya. Ngiwufakazi ukuthi uNkulunkulu uyayiphilisa izifo engalapheki. Namhlanje ngima ngesibindi ngikhuluma ukuthi empeleni bazalwane amaphilisi enzelwa abantu abangakholwa. Haleluya. uJesu uthi yena uyindlela neqiniso nokuphila. Haleluya. Thina esesikuJesu sisekuphileni okungunaphakade. Haleluya. Siseqinisweni eliphelele, sisendleleni eyiyo eya ekuphileni. Haleluya. Yikho lithi izwi siqinisele njalo siphikelele ukungena ngesango elincane. Haleluya. So nje ukuphila konke kukuye, akasuye umuntu bazalwane ukuba ngaqamba amanga, akushoyo ezwini lakhe uyakufeza. Ukukhaza nje kafishane, I remember it was last year ngoJanuary ngiku-fasting ka7 days. Haleluya. Ngokwami ukukholwa ngangithandazela omunye umfethu, ngikholwa enhlizweni yami ubehlushwa amasayinasi kanye neasthma. Haleluya. So ngiyamtshela ke bazalwane ngithi kuye ngizongena ku-fasting ka7 days. So ngithanda ukukhulekela, ngicela ukuthi ukholwe ukuthi uNkulunkulu wami uzokusindisa. Haleluya. Wavuma mbuza ngathi uyakholwa yini? Wayeseyavuma wathi yebo ngiyakholwa. Ngase ngithi ngizokukhulekela egameni likaJesu sizobona ukuthi uNkulunkulu ikhona into azoyenza. Haleluya. Bazalwane ngangena ku-fasting, ngithe ngisakhuleka during the week, wathi uJesu kimi, ukholwa kanjani ukuthi ngingaphilisa lo muntu omkhulekelayo while wena uphila ngamaphilisi each and every day? Kwabiza bazalwane ukuthi ngithathe isinqumo. Kwakungelula. Remember ukuthi mawufika ekliniki utshela into eyodwa ukuthi kunesikhathi ekumele amaphilisi waphuze ngaso. Haleluya. Amen. Bakutshela ukuthi akumelanga ujambe ngisho usuku olulodwa ungawaphuzanga, cause amasotsha omzimba azoba weak bese uyagula. Haleluya. I remember nje mina abanye abagula babethi mabengawaphuzanga amaphilisi ngisho ingqondo ilahleke. Haleluya. Kodwa uJesu ethembekile bazalwane, wakhuluma lawo mazwi kimi. Akazange athi ngizophilisa wena, kodwa ilokho akusho kimi
wabuza ukuthi ukholwa kanjani ukuthi ngingaphilisa lo while wena uphila ngamaphilisi usuku nosuku. Kwadingeka ukuthi ngithathe isinqumo bazalwane. From ngalolo suku angizange ngiphinde ngiwathatha amaphilisi. Amen. Ngawayeka ngaqale ngawabeka angangawalahla. Hallelujah. Zaqhubeka izinsuku. Kuthe I think after 2 months ngase ngiwaqoqa onke ngawalahla. But esinqumeni ngisithathile ngithe kimi ngizoqhubeka ngiye clinic. Nima ngabe kuusuku lami lokwe-clinic ngizoya ngifike ngiteste ngibone ukuthi kwenzakalani. Emva kwalokho athi uJesu kimi awukwazi ukwenza lokho ngalokho kusho ukuthi awukholwa ukuthi ngingakuphilisa. Hallelujah. Kwabiza ukuthi ngikhanseleke leli hlelo lokuthi ngizoqhubeka ngiye clinic bazalwane. Hallelujah. Ngafonelwa ke bazalwane eclinic bawungasezi baye bakufonele. Bakubuza ukuthi ingane ungaseze eclinic woza uzothatha amaphilisi akho. Hallelujah. Amen. Ngabatshela ngathi angisawadinga amaphilisi. I remember nje usisi wangifonela ukuthi wathuka ngendlela eyisimanga mangisho kanjalo. Wathi indaba sisusho njalo ngathi sengiyaphila. Wayesethi ucela ngize clinic sizokhuluma ngoba ngiyacabanga ukuthi wayecabanga ukuthi ngididekile engqondweni. Hallelujah. Kanti sekufike uJesu ophilisayo. Hallelujah. Kwaphela ngiyacabanga iviki kwaphinde kwafona omunye. Maye phone ngaphinde ngamtshela istory esodwa. Hallelujah. Wathi kimi sisi usunesikhathi ungezi ukuzolanda amaphilisi eclinic. Ngase ngemphendula ngathi sisi ngishilo ngathi angisawadinga amaphilisi. Hallelujah. Wayesetshela yebe nabo ngizwa ngisefonini ku background. Wathi nangethi amaphilisi akasawadingi. Bathi miyeke sizobona ngaye. Hallelujah. Ngikhuluma ngento kaJanuary last year. Baye bathi ke mawudefaultile kumele ngabe sengashona ngiyacabanga. Hallelujah. Kodwa ke ngiyaphila ngoJesu ophilisayo. Hallelujah. Angazi yini yenza ukuthi ngiqale ngalokufakazi bazalwane egameni likaJesu. Mhlawumbe khona ozosizakala kodwa kubiza ukuthi uthathe isinqumo nokukholwa kuyamsindisa umuntu. Hallelujah. Kunamazwi athi kunabantu abashunyayezwa before us. Hallelujah. Kodwa uthi umpostoli uPauli ivangeli abashunyayezwa lona noma amazwi abashunyayezwa ngawo lithi alibasizanga. Hallelujah. Amen. Into yenza ukuthi lamazwi engabasizi ingenxa yokuthi awahlangananga ngabezwayo ngokukholwa. Hallelujah. So ngifakazela ukuthi konke esikuzwayo funake kuhlangane nokuzwa nokukholwa kwethu. Hallelujah. Lithi ke izwi kaNkulunkulu akwenzeki ukumthokozisa uNkulunkulu ngaphandle kokukholwa. Hallelujah. Kusho ukuthi singakwenza konke kodwa futhi masingakholwa singamkholwa konke kuyize. Hallelujah. Nezwi lakhe mangabe asikholwa konke kuyize. Hallelujah. Bengifuna nje ukudlulisa nobufakazi bazalwane egameni likaJesu. Bengikhonza ke bazalwane ngokucabanga kwami ngicabanga ukuthi ngisindisiwe. Hallelujah. Amen. Kodwa kanti angikakapheleliswa namanje angikakapheleliswa ngisalungisiswa each and every day. Hallelujah. Amen. Ngikhonza ebandleni kaPastrong Tower. Ngikhonza ngikwenza nje konke bazalwane okwenziwayo engekho futhi okhuza umunye. Hallelujah. Lethi ke iBhayibheli uJesu wayenomoya abayisikhombisa. Hallelujah. Elithi uma unomoya ongcwele kuwe labo moya abayisikhombisa bafanele babe kuwe besenkosini uJesu. Hallelujah. Eyakubala ke umoya ohlakanipha oqonda kukuningi umoya wokumesaba uNkulunkulu. Hallelujah. Kodwa nje ngifuna ukuchaza ukuthi
uma lobo moya bengekho bazalwane ebandleni vele akekho okhuza omunye wenza okwenzayo nomunye enza okwenzayo siphika ukuthi sikhonza nje uNkulunkulu kuphela haleluya kodwa ke ngiyambonga uJesu ibandla lalisasibaningi bazalwane kodwa uNkulunkulu ethembekile isandla sakhe safika sazongitomula I remember kwakukade kuyi last Sunday ye Good Friday last year haleluya ngisenkonzweni haleluya washumayela ngizothanda nje angiqondile ukuhlambalaza kodwa nje ngifuna ukudlulisa lokho washumayela umfundisi wayeshumayela haleluya amen owathi sisindiswa yebo sisindiswa ngomusa wathi ezulwini siyongena ngomusa wathi the grace of God will qualify us to enter heaven hallelujah amen ngiyacabanga ukuthi mayesho njalo kwaba kuningi ukudideka kwami egameni lika Jesu ngoba ngase ngeliqalile uhambo ngoba uJesu wayeseqalile lokho ekhuluma nami engitshela ukuthi angenzeni bazalwane hallelujah sengiqalile nokuqonda ukuthi angifanele ukukhuleka nokufunda izwi kaNkuluNkulu ngingalembuzile ekhanda ngoba the Bible is the prophetic book so when you read the prophetic book you have to cover your head hallelujah amen so ngase ngishintsha nje isikhaleni bamangani ukuthi lo mzalwane sekwenze njani ngaye so ngiyacabanga ukuthi kwase kumthinta naye lokho wathi Shumayela wayesesha ukuthi konke lokhu ukuthwala amaduku okungagqoka amabhlukwe it's just ipolitics nje engasho lutho hallelujah amen ngathinteka bazalwane emoyeni ngaphuma umoya wami ukhathazekile hallelujah ngiyakhumbula ngaphuma even inkonzo engakaphumi kuningi lokwashiwo okwahlukumeza nje umoya wami but uJesu ethembekile abazalwane ngithe ngihambe endleleni umoya owawukimi ngaphakathi wakhuluma nami hallelujah wangidirector intombazane engingayazi namhlanje engakaze ngayibona hallelujah amen engangade ngembone ku TikTok usenamile ngicabanga ukwenza ebandleni laseNquthangazi hallelujah wathi umoya kaNkuluNkulu angibuze yena ibandla engizomela ngiyokhonza kulo hallelujah nangempela abazalwane angithi mangabe umoya ukhulumisana nawe uba nazi impendulo ukuze ukuthi anginawo nje amanamba akhe ngizomthola kanjani hallelujah umoya ungiphendula ukuthi mo inbox ekhona ku TikTok hallelujah then mangifika endlini nangempela ngi-inbox bese ngimsendela imessage ngimbuza ukuthi dadewethu alikho yini ibandla leholiness olaziyo egameni lika Jesu la eGoli ngempela abazalwane angiphendule ngamsendela ngesonto kodwa waza ngiphendula ngolesithathu hallelujah and ngalo lesithathu before ngivula ifoni umoya ungitshela ukuthi impendulo yakhe isikhona icheck hallelujah amen mangichecka ungiphendulile wanginikeza amanamba wakhe wanginika iaddress yala ekhaya hallelujah amen kwaba iSunday ke bazalwane ngagibela ngithe nje mangifika la kwakume ithende njengoba limile egameni lika Jesu kodwa okwaba isimanga akekho engambuza bazalwane ukuthi ngabe yilo yini ngabe yiyo le address ngoba kukho la ibhalwe khona hallelujah kodwa ngathi mangehle emotweni kwase kuba ngathi ngake ngabona leli sonto hallelujah angazi ukuthi kwakwenzakalani noma vele khona ngangakaze kodwa ngidlule le ndawo kodwa nje uJesu wangiholela kule ndawo hallelujah ngoba wayeseqalile ukukhuluma kimi ukuthi fanele ngiphile ukungcwele hallelujah ngingabazi ke bazalwane nokungcwele ukuthi kufanele ngiqale phi ngenzeni hallelujah so nje ngiyamdumisa uJesu ekseni ngiyaxolisa kakhulu bazalwane ukulanda hallelujah egameni lika Jesu ngimbekelele futhi uJesu inkosi uyaphila uyabusa hallelujah ngiyacela nje bazalwane abakwazi ukuhlabelela basihlabelelele umhlabelelo othe emhlabeni nasemazulwini akekho onjengaye